Siyawamukela kwi-TV yakhe hamba phambili iGuluva TV. Cela ukuthi wenze lokhu, subscribe, share, comment, like, asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Owaziwa ngoPhendulo umsakazi weGagasi FM ukusanda ukusabalala indaba zokuthi ushiye kwiGagasi FM ngesizathu sokuthi bebengafuni ukumnikeza olunye uhlelo ukuze imali yakhe ikhule ibe ibe ngaphezulu 2800. uPheni ubike ukuthi ke cha asikho yini isibhedlela esaziwayo noma ke awukho yini umuthi owaziwayo angawudla noma ongamlalisa esibhedlela ufuna nje ukuphumuza ikhanda. Baningi ke abantu abaphawulile emva kwevideo kaPheni njengoba ke eyenze ya short ngendlela eyisimanga batshela ukuthi uyafisa ukuthi aphumuze ikhanda emva kokuba kusabalala zonke lezi indaba. Abantu abaningi bese beyitshela ukuthi uPheni mhlawumbe ufisa ukuyibulala njengoba ke uPheni besho kanje. Ngicabanga ukuthi ngendlela ke imicabango eminingi ngayo kuyena iyona ke emenza ukuthi afise nokuphumuza ikhanda ngaphandle nje kwezindleko nani esizotha nje uthi ubefisa ukuthi akethi ukuphumuza ikhanda. Abantu bam-advise kwathiwa cha ungayenzi leyo nto, into engakusiza abanye bethi cha into engakusiza iyona ke ithunya esavana. Abanye besho nokusho ukuthi thola iphone ye-boyfriend iyona ke ezothi ukuqaqaqaqa ube busy noma ke uyolala esibhedlela. Ngani zawethu ngaphandle umusho isikhathi sakho ngiphathele yona ke ivideo yakhe uPheni esho ukuthi ufisa into ezomphumuza. Ungamoshi isikhathi sakho, ngicela subscribe, share, uphinde comment. Guys, imuphi upoison engawuthi thasi but like ongeke ungibulale? Ngifuna ukuya esibhedlela, ngifuna ukupholisa ikhanda kancane.